mhlawumbe iziphi indlela enzenzayo ukugwema ukuthi kubhebhetheke lesihlava? Siyabonga Naledi. To answer that question, into nje yokuqala, we are doing the awareness campaigns and we avail ourselves njengabantu noma njengabantu aba under GBV ukuthi bafowethu akuthulwa kuyareportwa into ingaqala kancane igcina iescalator ibankulu. So sithi nje alukho uthando okuthiwa uthando lokushaya, alukho uthando ukuthi umuntu akakuthandi maye ngakushayanga. Leyo nto leyo siya against yona, and lento yokuhlukumezeka uthule iyona egcina idala igama njengalezi oqeda ukukhuluma ngaso ukuthi kubonakala sekufika la kuthiwa kuyabulalwana khona. Into yaqala kancane kancane, umuntu lekhethi ngizokushaya ngizokubulala. So when nje uboyfriend noma ugirlfriend noma umzali khipha amagama anjalo, balekelana naleyo nto ngoba we know ukuthi into elandelayo kuzoba nokufa. So ke sithi nje Naledi indlela esiyisebenzisayo yikho ukuzi availa, sihambe emphakathini senze ama community awareness. Sikhona ebase oPhongolo station, kukhona indawo okuthiwa iVFR room la uthi mawuhlukumezekile noma ungakhona ukukhuluma nephoyisa will find umfundisi uNdlovu lapho ufike ubika udaba lwakho, and then mina will take you through and then ngikuse kuma relevant structures so that you will get anything that you need engenza ukuthi uphumelele. Nje we are here to say no more GBV, akungenzeki bafowethu izinsizwa madoda singahlukumeza abantu besifazane, akuboniswane ngoba iqiniso lithi kusho kwasemandulo akwangenzeki ukuthi kungabonwa ngasolini, kodwa sithole the right solution without to GBV other person. So yilokho nje bengathi angikusho Naledi with okugcina kumuntu othi mina ngiyahlukumezeka kodwa ngiyasaba ukuphumela obala, uthini ke? As I'm trained ukuthi ngikhulume nabantu, yingakho ngithi Naledi, if you are coming to a police station noma ube unalo uvalo, mina I'm here, I'm trained ukuthi ngikwazi ukukama down and then ngikwazi ukulalela ngoba vele ukulalela kwethu kwehlukile. Ngeke ulalelwe yimi njengomfundisi ngikulalele njengomuntu oliphoyisa, so lezo zinto vele zehlukile. Kodwa iqiniso lithi I can share my number so that you can phone me, kodwa ufone ngempela if une serious issue so that we see ukuthi how to intervene on that situation, sibone ukuthi how to dissolve it nokuthi how to report that GBV ngoba kuyenzeka vele usatshiswe ukuthi ukuma ke washo nje noma watshela usibanibani ngizokubulala abanye babatrikisha ngokuthi imini owondlayo, so ufanele ukuvuma lokhu mina engifuna ukwenza ku no. Sithi no, ayikho into enjalo. Uma kunento enjalo ungareporta, ungafona. I can share my phone if it's need, kodwa nje into ebalekile engayisho ukuthi siyacela uphuthume uze e-police station. Kukhona indawo lapho esiyohlala thina sobabili ngaphandle ukuthi ubikele amaphoyisa, sihlale mina nawe sobabili sixoxa udaba, usho uvezwe ukwesaba kwakho, and then mina ke ngizobese ngikusa kwiminyanga right. Uma ngabe kunesidingo sokuthi ngiyenze follow up, I can do the follow up ayizini. So ke siyabonga Naledi ukuba ube nathi namhlanje nje ukuxosha nje lokhu esikhuluma ngakho ukuze naso Phongolo kubonakala ukuthi bakhona abantu likhona isizwe esifuna izinto eziphilayo nezinto ezinhle. We thank you for the opportunity that you gave us, so we hope ukuthi uNkulunkulu akwenzele umusa as we are continuing to do izinto ezifana nalezi, ubusiseke nawe ukuze ukwazi ukuphakama. Siyabonga. The last siyafisa ukuthi sithi nje please guys follow ipage lika Naledi ukuze yonke into iyenzeke kahle. I'll also extend i-invite if sineyinkonzo bafundisi asimemeni ezosithathela umsebenzi wethu kushemabandleni, we can invite him eze ukuzosithathela umsebenzi ukuze umsebenzi wakho njengomfundisi uye phambili uqhubeke usabalale kubonakala ukuthi indeed sithi phansi nge-GBV we are fighting. Sithi nje those days besithi 16 days of activism, sithi nje akungenzeki lutho olukuhlukumezeka. We thank you for that opportunity. Okay, thank you for your time. Siyabonga kakhulu kuyiNaledi. Amen.